uyinkosi enamandla, uyinkosi egcwele, uyidwala lamadwala, uyinkosi enamandla wonke, dwala laphakade ekuseni usuku wethu wenkosi. Siyeza nodumo kuwe, uyinkosi enamandla. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Eleya, eleya, yilila yenapha, elele, liyalema, elele selema, yilila yene, yilila odia selele, yilila yene, yilila onele ayene. Thank you, Jesus. Ongosu Jesu, dalu ezinto zonke, wamufa, Osu Jesu, Osu Jesu, Jesu.
ngibingela umoya ngalo phakathi kwethu ohlezi phakathi kwethu phakade ongumduduzo omuthisha wethu omudirector oyi-wisdom yethu osinikeza ukuhlakanipha la kungekho khona. Siyambonga uNkulunkulu ekuseni bazalwane, ngibingelela kakhulu egameni likaJesu umzimba wenkosi uJesu Kristu, ibandla elingenasono, ibandla elinjani? Alinasono. We are blameless church without sin. Thank you, Jesus. Onibingelela bazalwane egameni likaJesu ubaba uShangase ngokuthunywa inkosi ngaphansi kokugcobo lukababa uApostle 2020, the Apostle Chief Para, the Apostle of God's grace, the Apostle of the tithe, of our tithe. Why say deployer? Hijack. I-deployment yami ayifani neyabanye. Mina nga-hijackwa. Ngangibekwe khona ngise-Deep Sloot branch eGauteng egameni likaJesu. Uma silasi eGauteng zolanda into zethu. Mayekhona bamakanya nimtshela ukuthi sebefika abantu bazolanda into zabo. Siyakhathi la sesikhathi. Ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane, ngibingelele into zenkosi ngokwesigaba zazo. Onyawonhle ngiphinde ngibingelele ke ama-friends and partners, ngoba ama-friends siyazikhethela futhi siyakwazi ukwalahla, siwakhethe ekuseni ntambama sihlukane nawo futhi siwathuke. Uma ngesenayo imessage esiphele ukuba ne-friend is the choice. Kufana nokukholwa, ukukholwa is the choice esinikeziwe. Haleluya. Akho siyababangile egameni likaJesu. Sibingelela wonke ingenzi zenkosi ngokwamabandla ahlukahlukene akhona phakathi kwethu. Njengoba deshilo ubaba ukuthi siyacela bazalwane, uma kukhona ama-banners awo wonke ama-friends and partners siyacela ukuwabona ngaphambili egameni likaJesu. Njengoba sibone kababa uSikhakhane i-GTMI from Newcastle. Haleluya. Uma ekhona amanye abazalwane avulelekile ngoba sifuna ukuconfuse uSathane. Sikhathele imkhukhu osonto lami. Haleluya. Ngicela sisumele egameni, ngicela bangithabele ingoma ye-worship isukume esizothandana. Ngiphakamisela amehlo
Kamanda, Shikana Babasaya, Rimasikana Basaya, Ramanaya Sikapana Sikana Basiana, Rimasikana Basaya, Matakana Basikabasiana, Rimasina Sakana Basia, Asia Kanana Basima, Sikana Basiana, Manaya Pasikana Basaya, Rikumasana, Sikuna Basia, Rimanaya Patakana Basikana Basina, Rimasikana Siana Basina, Rikusikana Basaya, Manda Sia, Rikomanda Sana, Rimasiana, Rikomandaya, Osikana Basikana Basaya, Masikana Basiana, Rimosia Rikomanda, Rimasiana Rikomanda Basia, Rimasiana Sikana, Sema Baba Tonwele, Isikosamu Sanaguru, Abonwele, Esuprema Ala, Abonwele will be announced and declared that we are sinless, that we are blameless, that we have no diseases and sickness, that we are not naked, that you are holy, and we share the glory with the Son of God. Baba Tonwele, Sef Paradisa, Ekameniga Jesu, Hanamutekundumo, as we are gathered in this place to celebrate the victory that you have been given through our God, through our Lord, the name Jesus, the one and only, oh, offender yetu, Ekameniga Jesu. We give you praise and glory. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. The worship team. I-worship team umsebenzi wayo ukuthi sikhonze. Uma wena ungekho abazi ukuthi bazokhonza bani ngoba banikeziwe inkonzo ukukhonza. Hallelujah. Ngizocela sihlabele ingoma bazalwane, ngizocela kumama. Siyaqhubeka bazalwane, isikhathi sethu sizasibamba ngendlela emangalisayo. Hallelujah. Lihlatshiwe elethi Pasika. Lihlatshiwe. Ngizocela umama ukhonza eze ngaphansi.
Ngibingelela ubaba umpostoli, mama umpostoli. Ngegama lenkosi uJesu. Amen. Ngiyathanda sibashayele izandla. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Siyaqhubeka abantwana. Ukuthi khona lento yaseMaritzburg enevavavumi. Hallelujah. Ukhona umfundisi kaMahlangu manje. Ukhona umfundisi uZwane. Ukhona umfundisi uSibili. Ukhona umfundisi uSibili. Ukhona umfundisi uNdevu. Yebo. Ukhona umfundisi ukwezana, athanda ukwezana. Ukhona
umfundisi unkuna. Haleluya. Singayishayi izandla bazalwane noma bengekho ngoba bakhona ezivale. Ukhona umfundisi uNkosi. Uma uphuma ngapha kunezindlu zobaba nabefundisi abefundisi abangeni obaba othi bazobachazela o-Asha obaba bonke baya ngaphandle omama bonke beza ngaphakathi ayibonke igama lenkosi haleluya. Your name is above all name. Your name, oh. Umama Mkhonza ube detail nge-introduction. Ngoba mina umsebenzi wami njengoba ngu-MC angizile ukuzophakamisa ihambe ekuzeni. Siyezwana bazalwane. Njengoba ngu-MC ngizoqhuba uhlelo but angizile ukuzo-introduce abantu engibaziyo abakhona phakathi kwethu. Ukhona umnikazi walowo. Manje sengikhulekile-ke bazalwane. Haleluya. Ake sibambisene izandla. Akubonge igama lenkosi. Kusho ukuthi izifundo zami ayibhalekanga kahle lana. Umfundisi wasemsinga asimbizanga bangcwele. Umuntu ukhumbula ngaphana amantando asimaso. Haleluya naye lapha ekhona. Uma kwenzeka usabile uzolokhu uqhubeka noma ngifisa wonke umuntu ayizole ejabule la. Haleluya. Siyagijima ke bazalwane egameni lenkosi. Siyaqhubeka nohlelo lwethu egameni likaJesu. Haleluya. Bazalwane ibandla esikulo noma iministry esinayo is the only ministry nogogo nomkhulu. Ngoba uJesu kuthiwa impande kaDavidi. Thina sibandla noma si-ministry anogogo nomkhulu. Why do I stop lweministry le?
Zulu Kai. Hallelujah. Sizogijima bazalwane. Ngiyagijima ngendlela emangalisayo. Sigijima sahisi lenkosi. Hallelujah. Right. Be all right. Be all right. Be all right. Be all right. So we are falling like a man that to the house. Our grandpa iminiselo mkhulu eze ngaphambili ezosenza inkonzo yomnikelo egameni lenkosi mshaya izandla Hallelujah. Our spiritual father, the apostle, egameni lenkosi Jesu Kristu.
Zazamani zami. And ngibingelele kakhulu our first lady, the lady apostle. Hallelujah. Ngibingelele ubaba Dlamini, chairperson we-National Executive yonke egameni lenkosi uJesu. Ingcwele zonke zenkosi zalapha ekhaya Divine Helper Grace International. Ingcwele zenkosi zonke from our friends and partners. Ngibingelele obaba, omama, intsha uSunday School egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele MC, our praise and worship team, our players, now bonke abazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu omuhle nosithandayo. God is good to us all. Hallelujah. Good is who he is and good is what he does. Hallelujah. Angizikubambezela ke bazalwane. Sizofunda laphana uProverbs 23 verse 26. Ngizozama ukuthi kufunde mina ukuze sizoshesha. Wakuthethisa kakhulu ubaba Dlamini wathi ucela ngingasheshisi. Uzozama ukuthi ngingasheshisi. Hallelujah. Proverbs chapter 23 verse 26. Ofundeka kanje. Uma ungezwa ngishayisha ngicela nje unote down ama-verse ofundayo so that singalindi kakhulu. Ufundeka kanje. My son, give me your heart and let your eyes observe my ways. My son, give me your heart. Uthi uNkulunkulu lapha ndodana yami nginike noma ngiphe inhliziyo yakho. Hallelujah. Mangabuza sonke la singabantu abaNkulunkulu sindisiwa kithi. For us kungalula ukuthi siphendule sithi hawu uNkulunkulu usesamnika inhliziyo yethu. Hallelujah. But yasimuzwa ukuthi uma ethi my son give me your heart yena ngokwakhe uqonda ukuthini uNkulunkulu. Ngoba ukhumbule phela his saving is his job, not yours. So ayikho into le ongayifara uNkulunkulu ukuze akusindise. So awukwazi ukuthi uyilethile inhliziyo yakho uNkulunkulu waseyakusindisa ngoba vele ukukusindisa kwakho kwangadiphindile ekutheni uyeza nguye owenza nguwe ekhaya. Hallelujah. Right. Lapha ku Matthew 16. Sorry, Matthew 6. Qala ufuna verse 19 uzosheshisa. So uzoyibamba ngendlela. Don't store up treasures on earth. What's actually ukukhuluma ukuthi ukhuluma ngehlizwe. What's ukuthi treasure manje. Kanti uNkulunkulu uqonda ukuthi uJesu lo wenza umzekelo uyichaza kamnandi umpostoli ukuthi wonke ama-parables uJesu awenzayo amaningi awenzayo akhuluma ngemali ngoba u-90% yempilo yomuntu udipende kuphi emalini. So uJesu wabona ukuthi let me take care of this thing ngoba iyi-bondage ebantwini abaningi. Don't store up treasures on earth. Moths and rust can destroy them, and thieves can break in and steal them. Verse 20. Instead, store up your treasures in heaven, where moths and rust cannot destroy them, and thieves cannot break in and steal them. Verse 21. Nice and very good. Your heart will always be where your treasure is. uNkulunkulu ndodana yami inika inhliziyo yakho. Bese ungabuthi uyibekele ingcebo emhlabeni ngoba ingantshontsheka. Kodwa ingcebo ibeke kimi ezulwini lapha engintshontshe khona. Ngoba inhliziyo yakho izoba lapho khona ingcebo yakho. Njengoba nje eqaleni bangathi sonke lesithanda uJesu inhliziyo yethu uJesu sonke singathi amen. Kodwa mangeza uJesu la amela mina cela inhliziyo zethu yaza ngabuza ukuthini noma ngacelana ama-bank statement ethu. uJesu mangena la afuna ukubona inhliziyo zethu ngeke asichaze asivule uzocela ukubona i-bank statement. iBhayibheli la okukhona khona ingcebo yakho inhliziyo yakho lapho.
alisho ukuthi lapho khona khona inhliziyo yakho ingcebo yakho ilapho inhliziyo elandela ingcebo akuyona ingcebo elandela inhliziyo ukuze inhliziyo yakho ibe kuNkulunkulu kusho ukuthi ingcebo yakho ayibe kuNkulunkulu inhliziyo izoyizela ngiyaphuthuka so mayithi uNkulunkulu lapha ku Proverbs 23:26 my son give me your heart usethi inhliziyo yakho izoba lapho khona khona ingcebo uyambona uNkulunkulu akakhuluma inhliziyo le eyithi ngaphakathi ukhuluma nge-action efuneke siyifundise ukuyenza ibe yihabit kithi le ezokwenza ukuthi ingcebo iye khona njalo uma ingcebo iya lapho njalo inhliziyo izoyiyela Your eyes are like a okay, sorry, let me go 24. Chapter from 21 to 24. Uti, you cannot be a slave of two masters. You will like one more than the other, and be more loyal to one than the other. Verse, last line. You cannot serve both God and money. Uti, uJesu ukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Hey, yabo uJesu uthi imali uyibeka ezingeni lakhe. Wena kathi uJesu wathiwa wakholwa ukuthi uJesu wabafileyo. Ngomlomo wathi uJesu yini? Uthi uJesu akwazi ukukhonza amakhosi amabili. Yabo uthi uyibeka ezingeni lenkosi imali. Uthi ke awukwazi ukukhonza amakhosi amabili enye uzoyihlonipha enye uyidelele enye uzoyithanda enye uyizone awukwazi ukukhonza uNkulunkulu ube i-servant or i-slave sikaNkulunkulu futhi at the same time ube i-servant or i-slave semali uzothanda okukodwa udelele okukodwa haleluya so ukuze ke singayitholi silandele imali funeke imali yethu ihlale kuNkulunkulu mayihlala kuNkulunkulu inhliziyo iyela kuNkulunkulu ngiyaphothoka mawufunda lapho verse 32 uthi uJesu ngoqala ku verse 25 waye verse 32 uthi ungawarisheli ukuthi uzogqokani uphuzeni udleni udriveni uthi lokhu kuwumsebenzi wezoni yini umsebenzi wezoni ukwarishe uthi izodlani izophuzani izogqokani haleluya uthi mina uNkulunkulu I will take care of you uthi mina I will take care of you angithi wena inhliziyo yakho usuyise kuNkulunkulu ukuthi ingcebo yakho ise kuNkulunkulu into phela yenza singanikeli you are worried ukuthi sophuza into yenza singanikeli you are worried ukuthi sodlala into yenza singanikeli you are worried ukuthi sodrive into yenza singanikeli you are worried ukuthi sodlalapha uthi uNkulunkulu zenze izinto abantu abangakholwa bawarishwa yizo angithi babe warishela baze bayintshontshe imali okay angikho lapha sofika story of a rich young man 19 up to 22 uthi uJesu endoda ifike ithi Jesu kuphi umthetho omkhulu ngoba ngigcinile yonke imithetho angibulala ngiphuza ngibhema ngiqhomisa usho le ndoda usethi Jesu hayi ndoda abantu yenze nje thatha konke lapha ukudayisa upha abampofu bese ulandela mina twale ndoda yakwele emumva idiniwe iphatheke kabi one fundi besithi he went away sorrowful for he had great possessions okwasichazela lo apostle ukuthi kahle kahle this last part wafuneke ithi he went away angry or sorrowful because great possessions had him ngoba ingcebo yayinaye hayi ukuthi yena wayengcebo ngamanye amazwi ingcebo was taking him hostage uthi Jesu mayethi asibeke i-treasure yethu kuNkulunkulu ngoba inhliziyo izolandela i-treasure yethu singavumi imali kube yiyona esibaba hostage haleluya umzalwane onikelayo ukukhululekile akafuna nokwaziyo ukuthi uke wanikela ngani uma ikubambe hostage imali bona ukuthi usunikelile futhi uphathe kabi ukuthi sikurecognize ukuthi sesibonga eninikelo sangokumenshina
kube wena usinikele wasiqopha sonke. Hallelujah. So uyabona uyahlala ukunikela beku-influencer ufuna ukuvela. Kanti inhliziyo yakho ilapho. Whether uyabonga noma awubongi, vele inhliziyo yakho ilapho engcebeni yakho. Uthi uNkulunkulu don't worry ngoba mina I will take care of you. Don't worry uzogqoka uzophuza. Sehlala phansi. Isaiah 60 verse 50 uzokwenza kanjani uNkulunkulu lokho? Then you will look and be radiant, your heart will swell with joy, because the abundance of the seas will be diverted to you. Uyakhumbula umakhulana ngamanzi noma ngolwandle kushiwo the nations or the people. Okay? Uthi ke ukucicima kwengcebo yabantu who are not saved, and the riches of the nations will come to you. The riches of the nations will come to you. 16:11, Isaiah, your gates will be open day and night to let the rulers of the nations lead their people to you with all their treasures. 16:16, you will drain the wealth of the kings of the foreign nations. You will know that I am the Lord, your God of Israel, has saved you. Right. 61 verse 6, you will enjoy the wealth of the nations and be proud that it is yours. Uthi uNkulunkulu don't worry ngokuthi uzogqokana uphuze udlini ngoba mina ngizokwenza laba abangakholwa bakulethele imali. Njengoba bentshontsha bayekele bentshontsha. Ungabavili. Ngoba benza lokho benzela ukuyiletha kuwe. Ithi iBhayibheli abalali ubusuku nemini bafuna imali. Mase beyiqoqile yonke. Ithi iBhayibheli lamavesi esifundayo lapha u45 verse 3 uthi I will give you treasures hidden in the dark and secret places. Mase beyitholile bayintshontsha bese beyoyifihla. uNkulunkulu uyayazi kuphi. Bazothi sebeyithathile yonke beyisebenzela kanzima. Baze bayifihle. iBhayibheli uNkulunkulu leyo ngcebo yena uyayazi kuphi. Uma wena uthatha eyakhe ingcebo le oyibona ngathi incane uyinikeza uNkulunkulu nenhliziyo yakhe ilandela leyo ngcebo awusawarisheki ukuthi inhliziyo yakhe ikuphi. Uma ungasawarisheki ukuthi inhliziyo yakhe ikuphi uNkulunkulu vele, then God takes care of you. Awukwazi to take care of yourself ngemali yakho, it's not enough. Uthi uNkulunkulu to take care of you. Usho wena ngemali leyo unayo, what you can do ngayo ngenzeka ungashoti ukunikela ngayo. Angithi awunqonye umnikelo. Okusho whatever money that you give is acceptable endlini kaNkulunkulu angithi. Kodwa whatever money is not acceptable esitolo. Ngeke ufike egarage la Porsche uphethe 200,000 uthi naphi ngiphethe ucela imoto le. So yabona kusafune kuwena lapha. Kufune kubani? Kufune kubani? The one who takes care of you. When you take care of the small things, how? By giving to him. When you give to him, he takes care of you. Hallelujah. Uthi uyayazi ingcebo yezoni ziyayifihla mase ziyitholile. Uma ufunda uProverbs chapter 13 verse 22, it is the wealth of the wicked is reserved for the righteous. Yazi uyibekiwe, yakhiyelwa, yastorishwa, yafihlwa for the righteous. Hallelujah. So safela vele kwenza umnikelo. Understand ukuthi uma uthi Jesu enye inkosi uzoyizonda enye inhloniphi futhi kuyafana ngamashini ukuthi enye inkosi uzoyithemba enye ungayithembi. It's either you trust God or you trust money. There's no two ways about it. It's either uthemba uNkulunkulu ngemali noma uthemba imali. So ngesathi unikela uthi angiyithembile imali kodwa ngithemba uNkulunkulu ngayo. Ingakho mangiyithola ngiyinikeza uNkulunkulu. Hallelujah. Yena ke he takes care of you. Hallelujah. Ngicela nisibambe imali ethu sonikela ngayo. Bese sishone confession nje for 30 seconds. I am blessed. With all spiritual blessings in the heavenly places. I am blessed going out. I am blessed coming in. I am redeemed from the curse of the law. So that the blessing of Abraham
might come upon me. Abraham was rich in silver, gold, livestock, and property. I am also rich in silver, gold, livestock, and property. And I am enjoying the wealth of the wicked. Hallelujah. Sizohlabelelana kamnandi bese I'm not sure how we're going to do it. MC. Ushuthi ngoba directions are MC bazobeka nje ama-basket la o-Asha bese siqhamuka from this side sonke siphume ngapha. Hallelujah. Sizobabekela kuwe Tembaleka loyo lakho sizibhekele incebo yethu kuwe ukuze inhliziyo yethu izolandela incebo yethu ngoba thezi lakho lapho khona incebo yethu ilapho inhliziyo yethu izokhona. Sasibonga ukuthi uNkulunkulu who takes care of us. Asizukwarisha nazo zonke izinto esicabanga ukuthi asinazo ngoba wena uNkulunkulu osinakekelayo.
Siyabonga futhi ukuthi njengoba sinikela azizile zonke isibusiso kodwa sinikela ngoba sibusisiwe vele egameni lenkosi uJesu siyabonga ukuthi uNkulunkulu ethe lokho sibusisile ngayo zonke izibusiso zakomoya in Christ Jesus. Amen. Yebo sifile maqonda ananaso ono yebo sifile maqonda nanomthe eto asiku asikanathisi ukho ubili siyisita adwa Yebo, yebo sifile makoda ananoteo ono yebo sifile makoda ananoteo asiku iasikanatisi ubili siyisita adwa yazi kuhlekani anazi noma niyaxuba noma niyaxakathisa noma nidala ezintsha le ngoma ithi yebo sifile maqondana nani nesono sifile maqondana nomthetho asikubi asiqhakathisi ayikho njalo yakugibela endleleni ayikho niyo into ehambi hayika isithi samemelo lisiki ithi ke ivula amafastela haleluya siyabonga kakhulu impela enkosi umkhulu ngenkonzo asenzele yona inkonzo yokunikela you can't serve two masters that's the choice. Hallelujah. Uthi uPilato nifuna nginikhulele bani but free Barnabas. There were two Jesus, the Jesus anointed and the Jesus Barnabas. And uNkulunkulu unikeza choice to choose. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelela kakhulu bazalwane. Ngithe bazalwane thina sibalanced. La sinomkhulu, sinogogo. Sinosisi omkhulu. Umama uNkosi from Kingos. To Jesus, still to Jesus, the sister Mary, the sister of Jesus. Listen to her, the brother of Jesus. The brother of this ministry. Sinano malume. Ayike kuthiwa sihamba nabo bonke kwethu. Nengane zethu bonke. Omalume bana, obuthi bana, osisi bana. Nathi uqobo lwethu sina. Hallelujah. We were foreigners in relation to God.
ngama-confessions ngayo le nkundla besingama-strangers but now we are the righteousness of God. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni likaJesu ekuseni. Ngiyibingelela umoya ongcwele ongaphakathi kithi. Nokugcwele kule ndawo. Hallelujah. Ngibingelele ubaba nomama. Hallelujah. Ngibingelele bonke abafundisi, omama, ubaba, abantu abasha ngelihle igama lomfowethu uJesu. Amen. Igama ngeKing Zion Ngobese from Davidton. Hallelujah. I was going to read my favorite verse by not reading it, but my mother doesn't want me to recite the scriptures without reading from the Bible. Hallelujah. So ngizocela ukufundela njena my favorite verse lapha Colossians chapter 3 verse 1 to 4. If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ seated on the right hand of God. Set your affections or affection on the things above, not on things on the earth. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. And when Christ, who is our life, shall appear, then shall ye all appear with him in glory. Amen. Bazalwane, is always a confession, just very short. There are things that we are no longer allowed to say because of the elevation and transformation that the Holy Spirit has given unto us. Uthi umoya ongcwele ubhizi ngathi every single day in the Holy of Holies, not just in heaven, in the Holy of Holies, where the presence is. Hallelujah. So there are certain things we are no longer allowed to say because now we move with the vibration of God, of Jesus. Jesus is the mind of God. So if I have Christ, I have God. Hallelujah. So now we need to understand the frequencies that whatever that I am, he is already. Hallelujah. So this thing of confession is very powerful because now when you tend to forget about Egypt and you move towards the Red Sea and past the Red Sea, you need to see what God is seeing. The faith of Abraham, seeing a land, but he imagined something beyond the land that he's seeing. That is the same faith that we have. Hallelujah. So we are builders in Christ. Hallelujah. So before we stand and confess, I just want you to say, I am blessed. I am anointed. I am rich. And I am filled with shalom. When you are filled with shalom, your life is supernatural. Hallelujah. It is a good thing for you to say,
It's a very good thing, that one, because now the enemy tend to act a lot upon us. Hallelujah. So it's very important for you to do that. But other things, we are no longer allowed, especially when you read my favorite book, Colossians, you will understand the mind of Paul there. He no longer entertains sin. He speaks about the power of God in him and God in the church. Hallelujah. So the moment we move from one step to another, God can see that now my people are moving according to my mind. Hallelujah. So now, Bazalwane, we're going to confess. It's very short. It's very short. But whatever that we are saying, just take it in and be blessed. Okay, before we stand up, say, the day I got born again, I got transfigured into the very image of Christ. If you have anything against me, or remembers anything of me, go to Jesus. Amen. Let's stand up. I am the mind of Christ. The Holy Spirit and I are one. And He dwells in me. I was done with. It can be anything that you think of, you were done with. Because now God has elevated you to another level. So when you are busy entertaining Egypt because Egypt offered you nice things, you will never see the level that God has given you now. So you need to move whatever that it was, leave it behind and move forward. Hallelujah. I am fully transformed. I no longer speak of the past. The mind of Egypt is no more. I left Egypt. I vibrate in the same waves as the Holy Spirit. I dwell in the Holy of Holies. What you know of me is nothing compared to the now. And the incoming. You are looking at the richest man or woman in the world. I died, but now I live. I am immortal. The consciousness of Christ is with me. I speak the mind of Christ. Human insight is limited for me. Hence I operate in the mind of Christ. Because Christ is the mind of God. I live a supernatural life. I am walking in power. I am working miracles. I live a life of favor. I know who I am. In this old age world, I operate in the power of Christ. I celebrate Christ. I celebrate Christ. I celebrate Christ. Let's all pray. Father, we thank you. Father, we honor you. We give you praise. We give you honor. It is not by might, it is not by power, but by your Spirit. As we lift up our voices and our hands, it is because you have given us strength. Let your power and power rule in this place. In the mighty name of our Lord Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Some kanjalo bazalwane ngicela ubaba our chairperson. Mfundisi uSakujamini from Sibukeke.
eGauteng eze ngaphambili sokuthulela ubaba wethu Apostle egameni likaJesu. Ubaba uMpostoli nomama uMpostoli ngibingelele kahle kakhulu umama umfundisi umama umfundisi umkhonza incekazi enkosi kuyiyona the star and the angel of the house. Ngibingelele ku-executive, ngibingelele kuyinceku zenkosi, ngibingelele kuma-friends and partners, obobaba nabomama, nabantu abasha, ney'ngane ezincane, ngibingelele na-worshiping team, ngibingelele kuma-ushers bonke abangcwele ngelihle igama lenkosi uJesu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekuseni ngibiziwe lapha ngikuthiwa ngizothula umpostoli. Njengoba nimazi umpostoli bangcwele, akadingi nokuthi sichaze ukuthi ungubani, ngoba enima-understanda ngcono kunathi futhi indlela asebenze ngayo ekhanyisa izwi likaNkulunkulu enhliziyweni zethu. Konke nje kuyisimanga, sasingazi ukuthi soba la, sasingazi ukuthi sohlangana ngale ndlela esihlangene ngayo, sasingazi ukuthi siyobuyelwa intokozo yethu enayo. Imvuselelo emangalisayo namhlanje we-enjoy ukubizelwe emvuselelweni, kanti sasisaba nokuya kuzivuselelo ngoba abaprofethayo bazoprofetha, sizobizelwa ngaphambili sitshelwa amahlazo ethu, kodwa namhlanje sisondela ngesibindi. So ulo muntu wavuswa uNkulunkulu angeke ngiqede ukusho isimanga esenzeke empilweni yami, kanti abantu babengibuka njengomuntu oyi-giant, kanti ngenxa yento engiyidlile imix ngaphakathi kunzima bangcwele. Imix kwenza ukuthi uphilele abanye abantu,
ayiphili kodwa umpostoli wavuswa uNkulunkulu wasikhanyisela izwi kaNkulunkulu. Sibonga nomama bahamba nomama bahamba emsebenzini kaNkulunkulu. Mina ngangisendaweni babengambone nokungibona ngoba kwakukhona abakhulu abaziwayo engaziwa yena. Kodwa izwi alikhuluma la sevusa bangcwele. Ukhuluma ngayo baba umpostoli SP Zulu. Owavuka nendaweni engenagama kodwa wavuka ngegama elinamandla. Wavuka ngegama elingaphezu kwamagama wonke. Sizoshaya izandla sukumeni sonke simamukele ekuseni. Umfundisi uphungula from Singapore eze azosikhulekela bese siya ezwini lenkosi. Ngicela siphinde futhi. Uhlobo ngiyabingelela nonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. Ngicela ukubingelela i-executive committee yonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelele bonke abefundisi base-Divine Hyper Grace International, amakhosikazi abo. Haleluya. Iy'ngcebu ney'ngcebukazi zase-Divine Hyper Grace International egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Bese ngibingelela zonke ingcebo ney'ngcekazi that are our partners and friends. Hallelujah. From different ministries, from different churches, ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Hallelujah. Bese ngibingelela bonke obaba, omama, abafowethu nodadewethu nabantwana abancane egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela ama-worshipers
ngibingelele osishayela ugugu haleluya egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngicela nje ukwenza lezi zinto ezintathu bese ngihlala phansi haleluya. Njengoba unekazi inkosi umfundisi uPhumule sethandazile njengoba sengikhuluma emva kwakhe sekuyashunyayela yezwakala ngoba uzosala uzoloku ulinde kusazoshunyayela uzwe sekuthiwa sekuyavala bese othandazayo umuzwe ethi sibonga ukubuzwa baba ukhuluma wena usuke wasala uyabona haleluya njengoba bekade ethandaza nje ekuhlukaniswa manje emva komthandazo sekukhuluma uNkulunkulu ke manje yezwakala ukuthi ngenza ama-announcements sekuNkulunkulu okhulumayo haleluya ngicela ukwenza these three things bese ngihlala phansi haleluya ngicela i-executive committee yami la i-Divine Hyper Grace International ize la ngaphambili haleluya ngibele noma Masilela awuphakame uMama Masilela uthi uMama Masilela wathola amatriphami during lockdown uthi babesanda kuthola esinye isiprofethi esithi abafundi iBook of Revelation ngicela ngigibele nize mama uthi wathi uyayivula iBook of Revelation uyafunda wavese wayithela phe kwehashe enkulu uthi uMama Masilela ngavala iBhayibheli ngalibekane ngathi hayi kuyabheka haleluya uthi on the very same day wasengena iClip yami haleluya siyabonga uNkulunkulu ngabo base-GNF eGoli haleluya siyabonga ukuhlanganyela nabo la bazalwane ngicela ukuni-introducela i-executive committee yase-Divine Hyper Grace International haleluya. These people, they were handpicked by the hand of God. They were handpicked by God. Bakhonjwa uNkulunkulu. Ngezwa bakhonjwa nje uNkulunkulu. Mina nje ngengqondo yami ngangengibakhethe. Ngezwa they were handpicked uNkulunkulu. Hallelujah. Abanye angazisho amagama abo. Ngizazela ubani. Yena ngihlale ngikhuluma ngayo. Ngezwa they were handpicked by the hand of God. Nama positions akuwo were handpicked by God. Ngoba uNkulunkulu mekhetha ubeka kwi-position. Hallelujah. Ubaba uDlamini uchairperson. Hallelujah. Uchairperson usiphathele i-branch ye-Divine Hyper Grace International eVaal eSibukela. Hallelujah. Bese ubaba umfundisi uMthembu uyisekela lakhe. Hallelujah. Yena usiphathele i-branch ye-Divine Hyper Grace eMbalenhle. Ubaba uMthembu uye lo engambona kwaze kwabakathathu ngimphupha wayine afro speaker wayine afro besicela uyibuye le afro mina ngikwazi kahle une afro ngamphupha kwaze kwabakathathu ne afro efaka ishethele elimhlophe uthayo bomvu isude emnyama kwaze kwabakathathu ephethe ibandla elikhulu ngisebenzisana manje ekusheni ngicaba ukuthi ngahlonishwa umuntu ophethe ibandla elikhulu. Ngambona nje lo baba masiqala umbonana une-afro ufake ibuko ufake ishethele elimhlophe uthayo bomvu bese ukusigqokele futhi lokho haleluya. So uyisekela lika baba uDlamini kwi-executive. Haleluya. Bese kuba ubaba uShazi. Hallelujah. Ubaba uShazi uSecretary. Hallelujah. Ubaba uShazi usiphathele i-branch ye-Divine Hyper Grace International eDaveyton. Hallelujah. Sathi sise-Orlando for the first time ePimville, eSoweto. Sasepimville. Wenza kimi ethi uzosaba endi ministry yakhe.
uzosebenza ministry yakhe ungena under Divine Hyper Grace International. Hallelujah. Uye kuthi singakaze sibonane during iCovid. Ngiyakhumbula sahlezwe endlini. Uthi watshela umkakhe ukuthi lo baba angimazi. Lo baba angaze ngimbone. Kodwa kusuyena lo baba okhuluma. uNkulunkulu okhuluma kulethi. Akusiyena lo baba. Hallelujah. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye. He was handpicked by God. Hallelujah. Bese ubaba umfundisi uBayi Nkosi. Ubaba uTemela wamangala uthi yena wayazi ukuthi uBayi isibongo. Uthi wayazi ukuthi uBayi sekuphelele isibongo leso. Hallelujah. Uphethe umsebenzi wenkosi eLakeside Park Assemblies of God. Uyena athi uNkulunkulu angigcobe yena. Wayesethi umoya ingcwele ungamtsheli ukuthi uzogcoba yena ngokuzobaleka benomkakhe. Ngase ngiyamplana ngathi mina uzoshumayela. Ngezwa. Mayefike ezoshumayela kanti sekuzogcotshwa yena. Hallelujah. Kanti sekuzogcotshwa yena. La kwiGrace kune special anointing esisebenzayo. Sikwazi ukwenza ukuthi ngosuku lokudefeatwa kwakho ufike uwine. kwiGrace kune special anointing. Hallelujah. Sinalolu mgqomo olwenza ukuthi mhla kuyodemonstratewa idefeat yakho ufike uthola iviki. Hallelujah. Ufike uthola iviki. Ngikhumbula eThekwini kuno nceke Nkosi umvangeli uNduli. Wayengiphathele nje iBhayibheli engilethela la phambili. Masifika phambili wafika wathi umoya ingcwele anginike yena shumayela. Ngaqala lapho kwethuka ukuthi la kwiGrace ikhona ugcobo olukhona. Hallelujah. Uyohlonipha umuntu umphakamisa kanti sekuphakama wena. Hallelujah. Ugcobo esinalo la kwaGrace. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngaye uphethe obakumthembu nje bakumthembu impela uphakama. Such an old man. Yabona bakumthembu. Ipension le kodwa isubmit kumfana omncane. Siyambonga uNkulunkulu ngaye. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngaleyo nto. Hallelujah. Bese kuba umama umoyo. Hallelujah. Umama umoyo uTreasure. Hallelujah. uTreasure waseDivine Hyper Grace International. Hallelujah. Was handpicked. Mina namagama abo ngizwe uMamDumela uMamjini. Ubabiza namagama umdala uMamDumela. Ngizwe uJabu. Mina ngimkhomba nje ukhonzo umoya ingcwele. Sengizwa nje uMamjiyesho ukuthi uSiphokazi uMamjaba eThekwini. uSiphokazi. Wabona umsebenzi nabantu ungabazi namagama. Kuyasebenza nje kwenza umsebenzi wenkosi. Makungathiwa ubani othe bambala ake ngithi kusho uMamjaba. Kuthiwa ubani othe bambala ngithi konjubani igama lakhe. Hallelujah. So uTreasure bazalwane. Ulone ngake ngafaka amathipha akhe amabili efundisa ngama portfolio leadership. Usazosenzela enye engizoyifaka emagroupini. Hallelujah. So we greatly honor her. Hallelujah. Isekela lakhe umfundisi uNtombithanda kwezana eEastern Cape. Umama. Hallelujah. uMamNtombi ngelockdown engakawathola amathipha. Uthi umoya ingcwele wamtshela ukuthi khuleka ngizokulethela umfundisi uZulu. Uyena ozokusiza. Wahlala eQueenstown elinde lo mfundisi uZulu. Lo mfundisi uZulu. Abekho uZulu eEastern Cape. Kodwa manje umoya ingcwele ukhuluma indaba kaZulu.
uthi wathi angathola itrip yami yokuqala ithi ngubaba umfundisi uZulu uthi akabangisafuna ukwazi ukuningi wathi ake ninginikeni inamba yalo baba nangu lo baba haleluya lokhu sabonda lokho up until today sengiye twice eQueenstown haleluya sengiye kabili ngiyominister khona haleluya ke numajine Eastern Cape bangithengile ithikithi lendiza ngengaflya ngejet ngemali yase Eastern Cape haleluya may God bless bese bawubaba umfundisi uTsemela eWestern Cape usiphathele ibranch ye-Divine Hyper Grace International eKhayisha haleluya uyi-additional man haleluya next year uGudi siya eCape Town abazalwane eThekwini ukuthi eCape Town sizofika makubiza ukuthi sigibele umkhumbi sizogibela umkhumbi makubiza ukuthi sihambe ngamabhayisikili sihambe silala sizohamba makubiza ukuthi sigibele amabhasi sowagibela makubiza ukuthi sigibele amatekisi sowagibela makubiza ukuthi kuflaywe sobe sinyathelane ema-airport kodwa nje eCape Town siyabona ngonyaka ozayo haleluya siyabonga uNkulunkulu bazalwane yibona bazongenelela emabandleni ukusiza emabandleni uma moyo usiza abaningi even our partners ukuvula ama-bank account webandla ubasize kakhulu baningi engibambifeye kuye nabangekho eDivine haleluya uNkulunkulu uyamsebenzisa nje kakhulu haleluya so ke ibona bazointervene ukulungisa izinto ngoba sonke phela siyafika kwaGrace haleluya sonke siyafika kwaGrace haleluya ubaba umfundisi uKheswa uphi ngizocela baba uzothandaza umama umpostoli ngicela eze sizobeka izandla phezulu abazalwane bonke ngicela baphakame balule izandla silulele kubo ngoba njengoba bekulama position usathana kafuni ngoba ufuna ukuqeda lo msebenzi manje uzaqede lo msebenzi kufuneka ashaye bona ngezwana kufuneka ashaye bona alwe nabo manje sikhulekela iprotection phezwabo not only as individuals ne protection phezwama families abo uyazi ukuthi usathane njengoba kujamile lokufipha le position usathana akayifuni nezingane zakhe izingane zakhe ayingene kule position kodwa zingene usathana so ke sikhulekela iprotection phezwabo phezwama families abo phezwama finances abo phezwakho konke okwabo ubaba umfundisi uKheswa esathandaza mina noma umpostoli sobeka izandla phezwabo ngicela ibandla lonke lilulele izandla phezwabo babonwe wena wedwa asimanje uMthixo wena uMthixo ezulwini uMthixo emhlabeni uMthixo nangaphansi komhlaba baba ngiyathoba egameni likaJesu siyasehlisa ngezinyawo zakho ngithi phakama nakule ndawo esikuyo egameni likaJesu sibonga ipresence yakho siyabuza ubukhona bakho siyabuza ubumnandi bokuhlala nawe egameni likaJesu siyayibona iprotection yakho egameni elinamandla likaKristu Jesu nazi inceku encekukazi zakho egameni likaJesu ngenkosi iba nguThixo lapho sikhona kubonakale wena njengoThixo egameni likaJesu ngitethela amandla akho phezu kwabo beqhubeka nomsebenzi uNkulunkulu wethu othembekile wakho siyakubona inceku zikaNkulunkulu kule nsuku
sithi thank you Nkosi, siyabonga, sibonga labo abavusile esasingazi kulesikhathi ukuba kuzakwendlula umusa ezimpilweni zethu, sasingazi ukuba kulesi sikhathi thina singabe covenant kaJesu, samukela Nkosi ukukhuluma kwakho ngezimvu zakho egameni likaKristu Jesu. Baba siyabonga nakubusuku sizwa Nkosi impilo kule ndawo, siyamuza uNkulunkulu ethinta inhliziyo zethu, sithinte uNkulunkulu wethu, touch our heart in Jesus name, amen. Bamoya woza bamoya balana sengehla basaba haleluya siyabonga ubaba moyo angimbizi ukuthi ngikhombise nina ubaba umoya cha ngiyiza ubaba moyo ngifuna ukukhombisa yena nina ubaba umoyo bazalwane ulobaba wasiregistela iministry yes baba I greatly honor him sengifelwa ama ministries kabili vele sengumile ukuthi ayingibuyelele kusayiphatha phela ngikoshiwe khona haleluya amen siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye is such a humble man haleluya amen simngaminya kanjani manje bro 17 kana shaka mhlawumbe isikolo yibona ukuthi bancane 17 this year beshaki haleluya uNkulunkulu makanibiyele lo mshado haleluya uNkulunkulu makanibiyele into eniyidingayo kulo mshado lalela la niyazi ukuthi uNkulunkulu ma eyobusisa ikhaphuli ufike ngasiphethe isibusiso ufika sikhathe emshadweni abakuwo umshado abakuwo uyisibusiso uNkulunkulu ma ezobanika ingane ufike ngayiphethe uAbrahama wafika ingane ngayiphethe ingane wafike wayithatha emshadweni ngoba umshado busisiwe umshado unenhlahla uma bedinga 2 million rand uNkulunkulu uzofike ngawuphethe uzofika uthathe lo mshado abakuwo ngiyazi uthaningisa lalela la ngisacela ukubusisa imshado mangabe kukhona umuntu oshade naye la khona umuntu oshade naye ngiyazi ukuthi mhlawumbe khona abeze as individuals ngisacela amacouples akhona uma unomsa from ePretoria woza mamnomsa woza nesithando sakho akhona amacouples la amen selifuna ukufunduza ukuthi mshado Senkotiwe. Mamnomsa, ibelani nize ngapha. Ibelani nize ngapha.Lepulpit ingasuka imibuzo. Please, pastor. Izobuya ibuye. Ithije lapha eceleni. Yeah. Mamnomsa uzanami. Nayibona le kaphuli ngifundisa ngeziphiwo sengikhuluma ngegift of miracles ukuthi ishintshisa around inyanga ya uthi mama uNomsa umpostoli thina sishade 18 years back uthi singenayo imali yokwenza umshado kwaqhamuka umuntu wasinika u60,000 rand umshado uthi lobo muntu asimazi
uthi sengibona manje ngiyaphenduleka kule clip yakho kwakuyingilosi. Uthi sashadela kwi-B&B ephambili kabi ngemali eyalethwa umuntu esingamazi. Ngifuna ukubusisa amakhaphuli la awezela ngaphandle. Woza nomuntu oshade naye awezela ngaphandle. Bathi baphethe namarengi awalandi. Ngikutshelile ngathi kuyashunyayela. Wena wathi kusadalwa wena. Ngisebenzisa le couple bathi ngiqondise kuwe ngiqondise kumshado yini lento engiyikhuluma kule couple izokwenzeka emshadweni yini. Haleluya. Sondela lapha. Ngiyazi ukuthi khona bakhona la isipawuzi sakhe asikho la. It doesn't matter. Join there at the back. Join there at the back. But if my spouse will reach out. Confession esizoyenza manje wonke ama-couples ngiyezwakala ngiyidirector ngapha kodwa ize kini nonke ngiyezwakala ni-under grace manje siyayishintsha lento yokuthi size sihlukaniswe ukufa sithi size sihlukaniswe i-rapture. Thina silinde i-rapture lo mshado ulinde i-rapture. Haleluya. Buka ngapha asithi uAbrahama noSara ababathola abantwana. Haleluya. uNkulunkulu ngesikhathi ezobanika abantwana wafika umntwana engamphethe. uSara wayino-90 uAbrahama wayino-100 kuthiwa isibeletho sikaSara sesifile. Wafika uNkulunkulu engaphethe hilili wafike wathatha umshado wabo waphilisa isibeletho sikaSara. Wathatha umshado wabo wabanikeza ingane ngoba umshado ubusisiwe. So ngithi kini whatever into enkulu eniyidingayo uNkulunkulu makamnike yona esebenzisa lo mshado. Ake ngithi bafuna ukuba nemoli. Ngezwana thina laba grace asiceli amachaphisi uNkulunkulu. Ake ngithi bafuna ukuba nemoli. Imoya omoya bafuna imoya omoya. Ma uNkulunkulu ebalethela imoli uzofika engayiphethe imoli. Afika thatha umshado wabo ngoba umshado wabo ubusisiwe. Into ebusisiwe ikwazi ukukhiqiza yonke into efunakalayo. Ikwazi ukukhiqiza ingane, ikwazi ukukhiqiza imali, ikwazi ukukhiqiza prosperity. Haleluya. Angisazi isidingo naso emshadweni.
Kodwa ngithi uNkulunkulu makafike kumshado wakho. Uzofike engaphethe lutho. Uzofika asebenzisa umshado wakho aninikeze lento eniyidingayo. Ake ngithi uMamNomsa is dying of cancer. Ulele phansi is dying of cancer. uNkulunkulu mefika akazukufika ephethe healing power. No. Uzofika engaphethe lutho. Uzofika uNkulunkulu athathe umshado wabo aphilise ngawo uMamNomsa ngoba umshado wabo ubusisiwe. Uma into ibusisiwe ayikho into engakwazi ukuyenza. Hallelujah. So ngithi isibusiso phela komshado yethu. Kune confession esizoyenza manje. Eyomshado wakho. Hallelujah. Uyazi ukuthi umshado wakho is being renewed day by day. Uhlala ufresh umshado wakho. Yekela umshado wenu nawe uphile ngathi umshado wakho ugugile. Nawe manje uzwagqoka ngathi umshado ugugile. Seke vele ipitikoti isiketi isibishane ipitikoti lite manje balulake washada. Hayi, umshado is being renewed. Hallelujah. Angazi udingani umshado wakho. But ake ngikutshele nansi ngoba isibusiso sisebenza on the positive, sisebenze na negative. Yezwa hamba? Hamba ubuza uLothi. uLothi wayengazi ukuthi ubusiswe ngoAbraham. Wahamba edelelane noAbraham. Kuthiwa waya lapho kune green pasture. uAbraham wayogwadu. uAbraham waya desert. Wafike waphumelela kwi-desert ngoba isibusisa asinandaba ukuthi ukuphi. Let me tell you this, on the negative is also true. Abantu abalwisana nomshado wakho noma madimoni noma ngabe yini uzolimana bona. Akuliwa nomshado. Hallelujah. Akuliwa nomshado. Right, buka nani ke? Umuntu akabuka umuntu ashade naye. Umuntu akabuka umuntu ashade naye. Nijwayele ukubuka namabumnyama, niyaqala ukubuka nakukhanya. Baqala ukubuka nakukhanya. Nina nisebenzisa nina maningi, mamoya ozali maningi. Sisho le confession. Buka manje nina ngizobe ngifakana mari. Nina ngiyabukana. Sithandwa sami namhlanje on the 18th of April 2025 ngirenewa izifungo zami zomshado. Ngiqala phansi kulo mshado. Ngithi mina nawe soze sihlukaniswe ilecture. Thana mina nawe soze sihlukaniswe ilecture. Yonke into esiyidingayo ikhona kulo mshado. Imali esiyifunayo ikhona kulo mshado. Imali yeholide laseDubai ikhona kulo mshado. Imali yeholide laseCalifornia ikhona kulo mshado. From today we are cruising
kulo mshado. Ngiyaposta ngalo mshado. Ngiyafunga namhlanje ukuthi kuyoze kufike irector. Mina nawe sishadile. Mina nawe siphumelela. Mina nawe sinakho konke. You may kiss your wife.